uNkulunkulu uyathatha noma wona, uNkulunkulu uyathatha noma umsulwa. Dala ngikhuleka mina ngisonta, kodwa intando yakho Thixo nginokuyibuza. Wayenze lo muntu baba wayengonde lutho, ubaba wayengonde muntu, iqhawe lami lalikhonze wonke umuntu. Inhliziyo imhlophe nje ithandela abantwana bakhe, ngajabula baba bungafela nje nangephupho. Wawuzofica esontweni njalo ngeSabatha, Sithembu uyaphilisa mfana wami ngithandaza. Nokusise ngathi impilo yami ayiphelele baba, ngobulele baba. Mayinga ngibona wami baba, engajabula ngabona, kodwa yakhe zameli